7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Njalo ngolwesithathu from 7 to 8 sikhuluma Indaba Yesintu. La esithekesha khona wonke ama-topic athinta isintu, ukwenziwa kwemisebenzi, angeke ngithi yesiZulu, ngizothi nje imisebenzi yesintu, kube indaba zokulashwa kwethu and kube ukuthi siyenza kanjani ukufaka isense kulento where abanye bethi even khona ubunyanga sekubu commercialized. Okunye, it's about bragging, about the views, the numbers, even on social media. Abantu befuna ukutrenda. And nanezinto nje ezidukiswayo. From my personal experience, I have learned ukuthi ezinye zezinto besizizwa abantu bekhulumela kude bezenza ziba complicated. Kulolu hlelo sesibonile ukuthi no besidukiswa. Okunye kwakho akunasidingo. Okunye nje imikhuba eyenziwa yilowo mndeni. Bese siyayikopisha ke nathi sithi no kufuneka ukuthi kwenziwe kanje. Okunye kwakho impela akunasidingo. Okunye futhi akudingi nanemali. Uzokuthiwa no anginawo amandla okuthenga inkomo noma ngiyihlabe or imbuzi nani uthola ukuthi akunjalo. So itopic yethu ke namhlanje ikhuluma ngalento yamagobongo okunokuyizwa kuthiwa umuntu udla amagobongo. Yini yona leyo? So my guest namhlanje umntwana wasehabeni umntwana Melusi Zulu bese kuzoba ke no dokotela umelaphi wesintu umlaba. Asiqale kuwena Indaba Yesintu sekubingelela. Sohlaza ngiyabingelela enyakeni omusha ngithokoze ukuthola ithuba nawe zakwethu Ximba ngiyakubingelela mfowethu uba sibe ndawonye la ngithokoza kakhulu. Sibonga kakhulu Indaba Yesintu. Ximba siyakumukela nawe. Kakhulu Sohlaza ngiyabingelela uNdaba Yesintu eduze kwami sanibonani. Okay, yini amagobongo Ximba? Unokuzwa ukuthi umuntu uyodla amagobongo noma kufanele adle amagobongo? Uma sikhuluma ngegobongo Sohlaza sisuke sikhuluma ngempande esetshenziswa ukusixhumanisa nabantu abadala, ikakhulukazi uma kuukuthi umuntu unemimoya yabantu abadala, kunempande eyiphahlo noma isetshenziswe ukuze sizokwazi ukuthi sixhumane nabo sidlulise imiyalezo esifuna ukuyidlulisa kubo. Oh, okay. So ngoba umunye umuntu uyibuka ngokuthi kushuthi amagobongo acabanga into mhlambe eyishell njengomnenke nezimbazi nani igama nje lisetshenziswayo kuyini imithi. Yes, imithi imvamisa kuba izimpande ezithize suke seyichophiwe kanjalo nezihlahla ezithize kanjalo futhi kuye kube notshani obuthize kanjalo kuye kube namaxolo athize. Kuya depend ukuthi ihlobo luni lwegobongo olusuke lulapha ngaleso sikhathi ngoba nawo ahlukahlukene ngokwegaba zawo. All right. Yes. So now impawu zokuthi uyabona ke le patient izodinga ukuthi idla amagobongo adliwa umuntu onjani Indaba Yesintu? Amagobongo Sohlaza ahlukene izigaba. Kukhona isigaba segobongo elikuthi uma limiswa lima ngesigaba sokuthi uzothatha lokho ngakuthi isiphiwo. Ukuthiwa yiva ngibeke ngokuthi yiva ngoba usungakangeni ezigabeni zokuthi uzokwethwasa uthatha igomba anezigaba njengoba ngishitha nezigaba ezithile. Ungaba uzodla igobongo ngoba unesiphiwo kwabo kwabadala befuna ukukupha iva elithile lingaba ngaso umkhakheni ukuthi uthola imfuyo eningi noma ngokomsebenzi ukwenza ube nogazi izinto ezilolo hlobo. Ngezindlela eziningi ezempilo kuyaphambili ukubhekwa lokho inglozi noma isidalwa sabadala bakupheka ukuthi geza ngalolu hlobo lwalempande lolo hlobo uzoba igobongo. Sure, maye kuyadinga ukuthi le process lema uyenzela kwamelaphi noma izinto oyinikwayo uhamba uyozidlela kini. Igobongo elolo hlobo nje legobongo ngoba lo lengikhuluma ngalo njengamanje ngingakafiki lawa angene into emzokwethwasa lesigaba sokuqala lokudla igobongo bese ulidla lezo insuku lezo ebese uyahamba uyayiphothula lolo hlobo legobongo uludlela kini la uzalwa khona.
lidlela kini la uzala khona isigaba salo sokuqala kuyenzeka uthathe maybe amasonto amathathu uthola lawo mandla ukuthi usuzothola imbuzi ke manje ukuphothula uliphothule kukuyini hayi kwanyanga hayi kwagobela ngiyakuzwa Exemba ufuna ukusho ukuthi khona kodwa kufanele lidliwe kini nina belaphi Sohlaza ukuthi phela nasi isikhathi sesifikile esokuyisikhathi samanje uzokhumbula ukuthi kudala ubeka kahle nje undaba ezithu ukuthi lelo gobongo lidlelwa ekhaya kini hayi kubo kwenyanga igobongo kahle kahle okufanele uyolidlela kubo kwenyanga ileli gobongo okhishwe kukini ukhishwa idlozi lakho ukuthi hamba uye kwaZulu uyongidlela impande ethize okuyinto ke Sohlaze silimele kakhulukazi kulomkhakha womnyanga ingakho uthola ukuthi njengamanje sinezangoma sinezinyanga ezingaka futhi engasebenze engenzi lutho ingoba isuka ilahleka lapho ukuthi ubani umuntu okukhiphekini wakusa la okhona njengamanje njengoba uthi uyathwasa nje ukhishwe ubani and number 2 ubani lo muntu omthwaselayo abantu abaningi bathwasile Sohlaza abanye kuma nje bayathwasa kodwa mawubuza ukuthi ubani lo muntu omdlela ubani kahle kahle okukhiphile uzothi hayi bathe nje isalukazi sasekhaya komama okuthanda ukuthi kube inkinga ke uma sikhuluma ngendaba yokuthwasa sikhuluma ngendaba yegabongo nokudliwa kwalo well sewuzwile kuthiwa khona okufanele ukuthi udlele kini kungaba 3 weeks could it be longer than that kungenzeka kudependa ukuthi kuzoba nini so mase udlile ke ngoba ngiyacabanga ukuthi khona izinto ezobelokhu zikuhlupha or mhlambe kube khona impawu uyaphupha khona into eyenzekayo ezothi udinga ukuyodla igobongo ubona ngani ke manje ukuthi ke hayi lento ibe successful Ximba Sohlaza igobongo nje lilodwa ngoba eke wayiveza undaba ezitha ikakhulukazi liyimpande ekwazi ukuthi igeze abantu abadala abasuke bevuke kuwe uzokhumbula ukuthi kunabantu abadala abahambe benukwa bebizwa ngokuthakatha hayi ngoba abantu behluphekile kangaka nje izalukwazi ibizwa ukuthi ziyathakatha nawe kuthiwa uphatha umuntu omube emsebenzini ngoba uphatha ngempela kodwa kunomuntu othize ongagezekile kuwe owayebizwa ngalawo magama agcine lawo magama esenamathela wena sekuthiwa uthwele sekuthiwa uyathakatha kuthiwa unani kudinge ukuthi kuze kube khona impande yokuthi uyogeza lowo muntu lowo ukuze ukwazi ukuthi into zakho ikhanye ziye phambili sithwela amacala abantu abangasekho sure amagobongo nawo ngiyacantha nama different types ukuthi khona igobongo lokuthi njengoba dekushiwo nje ngingasithatha through madoda kutheni khona lokuthi nokuthi angiqale indaba ezitha Sohlaza amagobongweni ahlukene izigaba ezithe kuba ngoba kukhona igobongo olungele ndawe indawe linjani ke lelo indawe li igobongo elibeka ngokuthi ake libeke ngokuthi indawo ilona eliphethe ekakhulukazi elifana nenjini empilweni yemoto ukuhamba okay kumuntu ke liyilona gobongo elikwazi ukukhomba idirection lo muntu ubheke ngapi ngabe kuyiva ngabe ngobunyanga ngabe ngeyilanga uyisangoma lileso simo lona nje ngokuqondile indawo ilona elikhomba ukuthi ubheke ngapi nempilo so eloqala uzothi mawuke ulidla ke bese ke limkhulula lo muntu ophakathi ongenile ukuthi ubheka ngapi nenkulu angithi ngesikhathi lidliwa njengoba ngeke ngalikhuluma ngalela lokuqala mhlawumbe uzolidlulidle bese yathomluka lo muntu osempilweni kuwena akusondele ngokwamaphupho athi yabona ke ngesikhathi esithile kuyikhathi uzokwazi noma ngelila ngohambo yokwethwasa noma ke uhamba kwenzekene empilweni ilolo hlobo lwegobongo uma ngabe kuthiwa izihlahla zakhona izingxabo zakhona ezihlanganiseke ngendlela likutshele ukuthi igobongo lelo ke le ndawo bese kwakhona ke lendi uma sikhuluma ngendiki Sohlaza sikhuluma ngemoya leyo yabantu bempi indiki lizwana negazi imvamisa siyazi ukuthi mase sithinta indaba yamandiki siyesebenzise lenkukhe ebomvu nasegobongweni lakhona bese kuba negazi because kwakuyindoda yegazi imvamisa abaya baze bethi hayi masikhuluma ngendiki suke sikhuluma ngendoda ngoba abantu laba babefela empini ababe namandla kudala abasuke sebevuka kuwena ake ngenza isibonelo nje kuvamisile uthola ukuthi Sohlaza njalo mina mangihlalela namajita siyaphuza kwavuka nje umsindwanyana impama iqhuma kimi ukulwa yabona
ileyo wamoya wempi osukuvuka la. That's why kufuna kugcine kuwenzeke lento udle igobongo elinaleli gazi ukuze ungagcini na usuba naleli bhadi. Kunomuntu othi ngingene engozini ngesonto ledlule sengithenge enye imoto ngingene futhi engozini. So indiki li specific kakhulu endabeni yegazi njengoba eseyivezile eyomdawo. Le moya ke sohlazi ijwayele ukuhamba kanje iyahambisana yombili. Ngake ngakuveza qala ukuthi imoya enobungozi kakhulukazi uma sibheka la ezweni lakithi abantu abaningi bayayibulala. Uyazi mangakuchazela sohlaza nawe emlaleli ukuthi abanye abantu abaningi usuke kukhozwa le moya yamandiki namandawo. And nomuntu othwasile uzokutshela ukuthi hey sengathwasa kodwa kulokhu kuthiwa kwasala imimoya yamandiki namandawo. Engangakuveza ukuthi imoya leyo yasenyakatho edinga umthetho wakhona nempande yakhona nomgomo wakhona. Ngaze ngakuveza ngathi kuba nento yakhona ekuthiwa uparula la ugcina khona uhamba emfuleni kwenziwa imbuzi thize uphalaziwe kubala amaqatha khona ukuba ukuthi ke usuphothuliwe lento. Ubungozi bakhona lo igama lesishangana. Ubungozi bakhona ke sohlaza ngangakuveza ukuthi umoya othanda kakhulu ukugxila kulento yemizwa uhlala kakhulu emzweni uyayithanda ukuyixova lento yama relationship uyabona uyahlala la emzweni uthola ukuthi kunendoda manje ezothi ayi mina sengihamba ama men's clinic akwenzeki lutho and basola ukuthi ilumbo adla imbiza lutho kodwa uthola ukuthi kudingeka nje igobongo lamandiki namandawo ayolidla kubhudla kumoya ongaphakathi aphila indoda ibuye libe indoda ithola abantwana. Okay, I hope you're paying attention to this. Maybe diagnosed with mental health, with antidepressants, but still ayilungi into mhlamba uyishaya nangapha ngasesintwini ekutheni kukhona lemoya ehleli kuwena. Mukhuluma indaba ukuthi ke amandiki imvamisa izimpi. Abantu besifazana abaphilayo kuyenzeka bangenwe abantu besilisa abadala. So it's possible ukuthi umuntu wesifazane angaba nalento yamandiki. Hey okuyinto ke sohlaza ebhlungu. Beside nje amandike wodwa uyazi ukuthi umuntu wesifazane once wangenwa imimoya yabantu abadala kwasanawe ndoda ugcina uyinto engelutho because kunezinto okufuna zigcinwe lapho mawuthi kungendoda lutho usho ukuthini lokho angibambe kanje sohlaza uma unkosikazi wami engenwa abantu abadala and unkosikazi wami imoya yakhe ayiganiswanga la kwamlaba kodwa uganile yena kwamlaba uyazi ukuthi mina uma ngifuna ukujabula nonkosikazi wami ngimthinta bayala abantu abadala abakulonkosikazi ngangokuthi bengagcina bebe nomthelela wokuthi ayigcine ethi indoda endlini akwenzeki lutho kodwa mangiye ngaphandle ngiphenduka ngibe indoda impela ngiphile kulwa abantu abakulonkosikazi. Number 2 ungahlonipheki ke nje unkosikazi agibele phekwe ekhanda lakho indoda hayi abe ngaphekwe kwakho nje impela ngoba phela kunamakhehla ngempela ongeke uzwaphathe wena because ungenwe ile moya uma ingakathotshiswa kwaba khona indlela yokuyikhunga ukuze uma wena uqhamuka uthi sithandwa sami le moya ikwazi ukukuthobela uthi awumlaba lozayo bese iyakwazi ukuthi ithobe nayo. So manje uthi is the battle ongeke uyiwine ekutheni uwedwa nje unozolo namakhehla ayephila ngo1886 uphondo liyagoba la ngakwena luzogoba sohlaza uzogoba phela uma nje kunalento yemoya. That's why izimpe eziningi njengalezo mhlambe njengondaba ezitha njengoba singamadoda esintu sigcine sithi ngeke ngiphathe umfazi mina ngithi kumfazi yabo ugcina sekunani lapho kune divorce phakathi noma kube nesithembu phakathi. All right, and then bese shaya le yamanono ke yini leyo ukhuluma indaba enkulu umoya wenono labo abantu abangezwani nento nokungcola kakhulu abezwani kakhulu nento nokungcola ubo ngoba uma uthinta ukuhamba oluthinta inono alingeni igazi gcina ngenyongo kuphela kuya yonke into yakhona ufuna uyiqikelela uma uzoyisebenzisa uhlobo lwemithi yakhona kuze kuzofika enyongweni bayishaya isicokama ya kakhulu ngoba ufuneka uziqoqe ukwenza kwakho kahle ivele into ethi mithinta onke nje amagobongo mesehlangene ukwadla kwakho ufuna ukuyiqoqa ube ingane yangempela. Okay, so makhuluma indaba ukuyiqoqa ube ingane kuhlangana phi ukuthi amanono kube ingane nezinye mhlawumbe umuntu owamescare ngisacela ukuthi aqhubeke nawo indaba ezitha uza naye uyabona uhlelo njenganalolo njoba ufika esigabeni sithi kungenaphi mayelana nabantu okuthiwa ba abantu abaphuphuma
Oh ne-abortion sesoyifaka khona lapho. Ayizungena. Ayizungena ngezathu zokuthi isuku yenziwe ngesimo senhloso. Oh right. Lapha now step by step ukesiqale ekuphuphumeni. Isuku lapha ekuphuphumeni ukusuke kukhona umoya othile hleze kusuke qhamuka kulindawo leli. Hleze kuya ngapha ngakulindiki leli. Ngokuthi ke abantu abasuke bekhona njengoba beze kufika egameni lithiwa abangamakhosi. Makufika esigabeni sokuthi bangamakhosi laba abantu kuyenzeka ke ngendlela ukuthi njengoba umesho njengoba ethinta umlapha ethi kukhona lapho ufike khona ukuthi umoya bese uthi wona uyindoda izinto ezinjenganale. Angithi ke manje ngesikhathi ufika lapho kutheni uyindoda yilento ethi imiyenzeka ke ngesikhathi uthi uyafika kulo wesifazane ebese kuba khona lokho okushayisana. Iyafika ke lento yokuthi ke manje ke sekufanele ukuthi makufanele kufika uhlamvu liqhamuka kowesilisa luya ngapha. Ebese kuba khona le ndaba ke ukuthi asihlanganisiwe imoya kayihlanganisiwe. Ngakho ke kungukuthi ukuganiswa kwemoya noma ukuhlanganiswa kwemoya. Ngithi ukuhlanganiswa kwemoya kusho ukuthi ke mina mangiganwe kwamlaba intokazi yakwamlaba kufanele uma ngidla ukhamba mina lwemoya kufanele ke nayo ifike izokhuleka ngesikhathi ngidlala lokhambi izothi ngicela kuzoba ingane yethonga kwaZulu ebese yanikezwe lelo nami ngokufanayo manje ke ilapho ke iqala khona imoya ukuhlangana lento ezoholela ekutheni uma sesihlangana ingabe bikho lendlela ukuthi ubani bese besikhahlela isihlu kube nalento okuthiwa imiscarriage. Conversation yethu namhlanje I have umlaba kanye nondaba ezethu sikhuluma indaba yamagobongo izinto ezenziwayo ayini and makhona into akwayizwa mhlambe awangayikholwa kahle hle ithuba leli lokuthi uyichecke la ukuthi njalo yini kube nawo umelaphi kube understanding ehlukile kule ama guest akhuluma ngayo by all means you are welcome now to have your say. Ngizothatha ke ama calls now mbuzo eminingi ngazi izovela kuwena ngiyawathatha nama Facebook comments indaba with Alexi page and on Twitter as well at Alex Mtiane. My number is 0861596596. Ngizoqala enquthu anonymous. Ngiyaphila kunjani kuwe? Esikhona ngisingila noba. Yebo bavuma mfethu. Yebo. Ngifuna ukubuza lapha kuba kumlaba nginenkinga la futhi ngingayithola nginenkinga mangiya kumela lapho wafika wantshela ukuthi kumele angenzela amagobongo. Wenza futhi wathi umbiki nomndawo. Obe kwenzeka ke mase ngenzela amagobongo bengifisa ngiphuphe ngijaba ngezakila ezifuthi umlilo kanye imkhonto ngayo ke into kuyisikhali kodwa manje kususuku ngawathinti kungenzeki manje namhlanje angazi ukuthi kwenzakalani ngoba umuntu loyo wayengenzelile ngiphindanga ngamthola. Okay eyizokwena exembe ngoba ukusho ngegama. Ibuyela lapha engeke ngayithinta indaba yendiki. Uthintwa amagobongo kwathinteka lela ndiki lempi njoba manje lempi siphindi siyenze njani manje isihlasela yena. Bengizothi ke mina emagobongweni anjalo kufanele abuyele kumina njengogobela noma njengomuntu omphahlele igobongo ukuthi hayibo nakho phela uma ngithinta leli igobongo ngathi sengithinta inyoka emgodini uma wena lokhu uphikelela bekhombisa impethize kukhomba ukuthi wena unenkani uyabahlokoloza kunento okufanele kuqalwe kudlule kuyona kuqala andukuba ke uqhubeke nalamagobongo athintayo. Sure. No, siyabonga anonymous ayophendulekile enquthu. Ngizothatha uanonymous omunye emnambithi now. Sawubona anonymous emnambithi? Yebo sawubona baba Alex. Yes, mfethu siyakumukela kwiGagasi FM. Yebo baba ngiyabonga ukuthola leli thuba. Cha baba Alex ngicela ukubingelela nako baba lapho estudio. Yebo. Yebo kushuthi cha ngike ngaba nenkinga bo baba noma nje ngingasakhumbula kodwa sokuyisikhashanyana eside ngewombe ekade zenzeka. Benginokuthi mangithi ngiyalala ebusuku kube nento ebifika uthothi ifika nje lento noma ngeke ngikwazi ukuyichaza ukuthi bifika ngendlela ezahlukene kwesinye isikhathi ifike ngipithize la ngaphambili emavoveni kwesinye isikhathi kube umoya njengoba ufika ungiphaqaze ungiyeke masuthanda kwesinye isikhathi kube yinto adifike mhlawumbe uthothi iyakhuluma ithi ke angisho ukuthi ke ngifuna ingenzeleni ngoba iyahamba ngisho masinya ngingakwazi ukuphendula kwesinye isikhathi uma ifika lento ithi ifika
ngithi mangithi ngisayilalele mayisuka ikhulumele endlebeni bese kuvele kuqhamuka into evela izoba buhlungu phakathi endlebeni kakhulu ingafuni ukuthi ngizwane nalento engisuke ngithi ngiconnectana nayo mangisuke ebusuku mangilele okusho ukuthi ngokuhamba ke mangihamba ngiya kubantu bethi wafika ngikhumbula omunye umama wafika wathi kufanele ezongenzela ilona igobongo ngoba ngakhumbula kahle noma ngingasazi ukuthi wathi linhloboni kodwa ngabona inkukhu ebomvu akafike wazongenzela wathi uzongenzela igobongo uthe mayengenzela igobongo ngathi nje ngakusasa esehambile qeda ukungenzela leyo nto leyo yayifika futhi lento yayizongiphaqaza ngisalele kwagogo ngisenze zonke izinto akayithi uzongisaphathile nala emzimbeni so ngiphaqaza lento yefethi ibhlungu lento obhekene nayo ngiyayizwa manje i-frustration ke yakho isekutheni but sengilenzile leli gobongo kodwa ngalo lelo langa kade ngiyenza still lento isaqhubeka kwenzekani Hlohlaza uza kwethu oyena wayemsiza ubhuti lo kwasalela lapha ezibalweni mangisho izibalo ngisho ukuthi enhlolweni yamthalela inhlolo kahle kwaungekhona ukuthi kufinyelela lapha entweni yamagobongo kwakugula okuseceleni okukutokolosha wayedinga lo yamuntu ukusetshenzwa ngokatokolosha ngoba lo tokolosha wona onamandla kakhulu uma kufanele ungene oba yena uma njengoba ngimuzwa ekhuluma kunalento ofanele yenzeke endlebeni yakhe ikhulume bese kuphazamisa lesi sithe sodolosho kukhomba ukuthi kunomlozi hayi amagobongo umlozi unegobongo lawo khona umoya womlozi lapho khona ofuna ukungena kodwa manje impi inkulu eyalotokoloshe futhi utokolosho ngowenzi uze empini kona udinga ukwelashwa kakhulu kona okay yeah mhlambe guys just kuyicacisa ke la umelaphi owamlapha ku mhlambe kungenzeka ukuthi akaphambanisanga inkomishi but yena iarea specializer kuyo ile amlapha ngayo omunye oseceleni odila ngotokoloshe nemlozi angaba nawo amandla okuyinqoba ngoba angifuni ukuthi axabane naye ekutheni wamroba ngoba nani niziphiwe nje khona okuye kube ngaphezulu kwamandla akho bosuthi hayi awudlulele koxima no hayi ngoba wamroba njengoba ngishilo ngathi wasale ebalweni okuyinhlolo so khona amagobongo abhekene nemlozi akhona amagobongo abhekene nomlozi kwangakafiki kodwa kuleso sigaba okay besafana ukuthi ukusho ukuthi wasalela ekutheni kujule ukuhlolelwa kwakhe inhlolo yakhe ukuthi kahle kuyini lokho kwenzeka into yakhe eqhamuka wena uqhamuka ukuthi ufuna uthenzele igobongo nje ekubeni inkulumo ngokujulile ikhomba ukuthi lo muntu usafuna ukuthi alahle utokolosho kuyikhathi kuya lapha uyamnika kodwa ifeedback umama lo ukuthi ayisebenzanga lento yebo baba Alex umama loyo akasekho emhlabeni wadlula emhlabeni kanye nethwasa lakhe akayizongisiza nalo manje nje lento ngiphila nayo mangaphosisi yangiqala ngangino 13 years nabantu sengibahambe kakhulu cishe modern 30 abantu ngibahamba bengilahla bethi balahla isithunzi somuntu ongasekho bethi balahla utikolosho kodwa lento ayilahleki ayinjani okuze kube inkinga ngicela ukubuza nje kokugcina ngicela ukubuza ukuthi mase kuqhamuka mhlawumbe uthola ukuthi uphupha uqabuzana nomlungu kusuke kukanjani lapho bonke kwaqhamuka leyo nto leyo nje ukusakwa namhlanje kwaqhamuka nje ngiqabuzana nomlungu so yes sizoyakuleka case womlungu ngifuna ukuthola la ukuthi uthela lento yaqala una 13 uneminyaka ngaki manje ngino 38 namanje all right sure Ximba Sohlaza undaba ezitha njengoba iveza nje ngokukaTikolosha yazi lento ibhlungu Sohlaza ibhlungu ngendlela yokuthi umuntu ngampela ongayihlolanga wayilandelela kahle wajula emoyeni yena uvela abona ukuthi umuntu nje osuke ekhuluma nomuntu kushuthi yidlozi ngendlela lento enobugebengu ngayo ngangayiveza indaba yayo lento ekuthiwa umdliwa ukuthi into esuke ivuswe emathuneni iyavuswa yabelethisa uthola ukuthi yabelethiswa nje umama wakhe wathiwe enganeni zakhe ingabibikho into ezimpumelelo bengagani inganqubekeli bekubuye phambili so uma lento ikhula naye igcina singazuthi iyidlozi ngoba ngisho uphahla kugijima kume yona phambili izenze idlozi so uyayibona lento ukuthi iphazamisana nemimoya le aphiwe yona lo muntu unalento iphazamisa imimoya yethunywa noma imimoya le kade iveza undaba ezitha
character yomlozi ekuyena efika ilwisane nale moya ngoba ifuna ukuthi agcine asebenzele yona. So abantu sohlaza abame ukuthi besheshe belungisa izinto. Abantu bayahlaba, abantu bambula ingubo engekho, abantu benza amalata angekho. Kanti lo muntu osuka la uzenza into eyidlozi kanti isigebengu nje sithize somdliwa noma osotikoloshe esuke sifuna inyama ngaleso sikhathi. Ihlatshelwe ngempela futhi iqhubeka into ibe active ngendlela esimangaliso. Yeah, you'll try these numbers ngasekugcineni mfethu sewuzwele information enja. Imagine into iqale una 13 and you are 38 now. So lo muntu nje freedom into angayazi nokukhululeka nje into angayazi and we can't blame him for saying ukuthi lezi zinto zesinto ayisebenzi ngoba uthi usehambe over 30 people. Sikhuluma ngendaba yamagobongo impawu zawo zenziwa kanjani scary stuff ungaba anonymous mawuthanda ngizoya ke na ku socials as well Indaba with Alex on Facebook as well as on Twitter. To some, you were listeners, but to us, you were family. Gagasi FM. Indaba. Funda to be a fundi on ezomsamo. Isiko nokusiqaja. Indaba Yesintu from 7 to 8 kusihlwa. Gagasi FM. Angithi uyazi ukuthi le conversation esiqhubeka nayo manje uyakwazi ukuyithola on digital platforms, so ungaya kwi-app Gagasi FM uyilalele le podcast and ungakwazi nokuthi uyilokhuze uyishare with abantu but ke ngizoku-advise ukuthi mawusu uyi-downloadile i-app Let's Gagasi you must register kwi-channel ethi Indaba. Uyakwazi nokuyibuka futhi kwi-YouTube channel yeGagasi and wena iba umnganolela page nje lithi Indaba with Alex uzokwazi ukuthi uyithole khona. My guest is umlaba kanye noZulu. Indaba ezitha sikhuluma la indaba ethinta ezamagobongo. Sesitholile ithahlukene umndiki, umndawo, amanono khona nelemlozi, balozi. Yes. Anonymous eThekwini sabona? Sabona njani? Yini le khala emva kwakho Anonymous? Oh, i-alarm le ngakhona kushuthi khona imoto ekhala alarm. Ungakwazi ukudluka kuyo? Yebo ngishishile ngisheshela ukuhleka futhi. Oh okay sure. Uzobuza sisithi umbuzo. Okay. Njengoba anonymous eThekwini okusho ukuthi ke ngake ngenza ilona igobongo 2021 ngahamba ngayohlola mangihlola kwathiwa mele ngenze igobongo lomndiki nomndawo. Ngayenza ngalendlela le abusho ngayo ukuthi mele ngenze ngayo ngayenza kwafika isikhathi ukuthi mele ngiphothule ngaphothula. So since ngalenza igobongo lelo angaze ngabona umehluko and ngenkathi ngisadla senza amagobongo lawo ngisaphatha ngenza yonke lento abathi ngenze. Kwaye kwafika nje iphupho kimi ukuthi mele before ngiphothule mele ngihambe ngiyogeza emfuleni echibini kahle kahle. Ngamtshela ke umama lo owayengenza isigobongo ngamtshela ukuthi kusamele ngihambe ngiyogeza echibini. Okusho ukuthi la engihlala khona kukude nechiba akunachiba ngihlala ngakhona. So wathi hayi sizogeza nje emva kwendlu samsogeza emva kwendlu sangaye echibini leli athi ngekuni ngiyogeza kulo. Sageza emva kwendlu sothi saphothula kanjalo ke. So ever since ngenza igobongo lelo angubona umehluko angazi noma mhlambe ngenza igobongo wrong noma ngenza wrong angazi. So mehluko awubona. Livele kusobala uthi alizuba nayo impumelelo. Sekukhombe ungamhloniphi umnikazi lokho okuloya mntwana lo. Ngoba uma esho ethi akwenziwe ini ayenziwanga. Bathathe indlela enqamlelayo basithezana emva kwendlu kuthiwa usiyalokho. Uma kuthiwa ichibi uma kuthiwa impophomo awukwazi ukwenza. Ilento engase ngithi ngizothi kufana nokuthi uma uthiwa usentwaseni avuke uthwasa azokutshela ethi baba nanka bese uthi wena gobela ngeke ngitshele uwe mina uyabona. Yilapho exatshana khona njoba lo mntwana umoya wakhe noma inglozi yakhe isixabene nalento isifana nento engazange ezenzeke ngani ngoba akwenziwanga lokhu okwakulawulwa yithongo lakhe lele lalidla noma laligeza kuleli igobongo. Uyayizwa le mpendulo? Ngiyayizwa impendulo. Kushuthi manje kumele ngiqaphansi yonke into like ngibuyele ngiyogeza echibini leli. Hawe ma. Kuyilolo hlobo impela kumele kuthathiswe
angithi nje yabona njengoba kwenzeka nje umuntu ohloba lwendawo nalelendiki kufuneka kube sesigabeni sokuzotha kuxoliswe ngokuthi kwenze ungafanele bese yakwazi ukwemukela futhi ngendlela efanele bese uyahamba ke uya kule ndawo kufanele ugeze kuyona. Yeah. Okay, sure. Izinyana yona sise ilalele then bese ke uyabona ukuthi kuyahambisana yini nawe yabona. Sino mkhulu ufakazi Mlaba kanye nomntwana wasehabeni. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Your comments on the socials and then uNkule Mkhize uthi yabona lezi zinto once waqala wazenza uzenza njalo angidlaleli nje ngakuzo. And then uNhlalonhle Zuma uthi ngiphuma kuwona amagobongo and ezinye izinto depend on ukuthi idlozi lakho kwalona li sharp kangakanani noma li fast kangakanani. Mina igobongo ngazi ukuthi kumele ulidle before ulithathe uye kumuntu ohlolayo. Inkanyamba bengiyiphupha ngiyishaya inkamba bengiphupha ngiyishaya ebhaketeni and I did not have any clue ukuthi kwayona lento ibizwa ngokuthi inkamba. Ngangichaza ngokuthi ke bengiyishaya ebhaketeni ngenduku ikhipha amagweba amhlophe ngiwabhema ngiphinde ngikhe phezulu kanti ngizothi mase ngiyolekelela kwathiwa bofanele ukuthi ngenze njalo. And then Aromet uthi ngabe ukubakuya ngami ngabe lemoya yokuthwasa niyobungoma nomnyanga nesithunywa kumele ngabe iyabaleka kubantu ngoba belaphi sebedlala ngabantu. Then usenamile lungile uthi abantu nabo kodwa bayathanda ukuthwasa sengibabonile mhlambe kuyifashion asazike ngoba umuntu uvuka aye kunoma ubani engatshengisiwe kudala ubungavuki uye kunoma ubani. And then bese kuzoba uthobeka uzothi ake ningihlaziyele la indaba yokuthi iphupho lingakwazi inhlikunike ukuthi unaye egobongo because ngaphupha ugogo ozala ubaba engathumile ngaphandle komuzi wami edumele. So ngifisa ukwazi ukuthi kungenzeka yini. So izo zonke izinto lezi eyishoyo. So kungafika umuntu ngephupho athi mayitshela izinto bese kuba ama indications ukuthi kufanele uthulile. Sikhona izimo enjalo. Ngokuthi uma nje ithongo lakho likahle lingenazi iqhibe eziningi. Elinye liyaqonda nje ngqo ukubikela ukuthi kuzofanele ukuthi wenzeke lokhu nalokhu. Elinye lize likubeka ukuthi ngeke wena uphume yokwethwasa. Yonke into yakho uzoyenza la kuphelile. Okuwukuthi ke kusuke sekudinga ukuthi wena gobela noma wena okwazi ukuphatha ukuhlanganisa izinto. Wena umenzela nje ukuhamba kuphela lokuthi amukele umsamo. Ngicela ukubuyela lapha khona into engengathi kuyinotha lapha yana kulo beshaya lokhuzana othi wayeshaya inkamba. Isimo samba nje kukhona lapha esithanda ukuthi angeke senze lutho. Kodwa ke uhlelo labantu abadala lo hlalo abantu abadala kukhona abantu abafuna ukuhamba impande yabo ifaka okhambeni. Enye ifaka osweleni ukuba uswelo khona uswelo lubalukhulu lushayele kulona noma kuba ukhamba uqobo lokhamba. Bese kwenzeka ke manje ngenxa zezimo ezikhona ke njoba uthola ukuthi igodlo ikhona ngisho lapha emkhukhwini sekuzosebenza kamabhaketi izinto njengana akusezukulandela bese kuvuka lezi inkinga abantu abayibika njengama. Okay. Alright, so ama shortcuts ayakulimaza. Angithi lento ke sohlaze efana lento ukuthi umuntu ethi ugcina umsebenzi ngokuthi ahambe othenga inyongo athenge nomswane ebhusha ebese etwenza umsebenzi. Ngisona. Yiso lezinto ezigcina abantu bengasazazi ukuthi ufune benze njani. Sikhuluma indaba emagobongo njalo. Ngizothatha ke wena Anonymous now empofana sabona? Yes, kangani? Yes, bud. Njani? It's right wena? Ayakufani mfethu. Sure. Abomfethu la emagobongweni nawugobela hayi bake besifayithathini uthe bonke ufuna kwenzele luphu ukhamba awuphambanisele ngamabomu yazi umuntu useyabhodla useyazamula kanti uphanjaniseliwe kodwa
la kobaba umlaba nomagebe bengisacela ukubuza mina ukuthi entweni emoya kwenzeki yini ukuthi mhlambe umuntu umathandana wakho ahambe ngengozi kuhambe bese nawe mhlambe kuyokwenzeka uhambe ngengozi sithi mhlambe washayiswa imoto mhlambe u-15 mhlambe nawe ngelanga kuvele ukuthi nje yeshopini lapho semstrad mhlambe noma semkhono ufike nawe ushawe imoto lapho konke njalo Ximba Sohlaza akusiyimoya leyo ngeke sisho ukuthi into esuke ihambisana nemoya mayetheni isithandwa sakhe okusho ukuthi kwakufanele kube nendlela ethize yokuvala lokho sekuthanda ukuba umkhokhanyana ukuthi hayi kudlula umuntu la sekuzodlula umuntu mhlambe fanele sibuke ukuthi abantu ababethandana sebegcagcene yini kwakukuphi mhlawumbe mase kanjalo naye phela uzothi hayi ngifuna umkhwenyana wami ngifuna ukuzohlala nomkhwenyana wami yabo kodwa ke Sohlaza ikafushane kunento ebengifisa ukuyiveza la endabeni ya topic yamagobongo hayi ukuthi wonke umuntu ngibuyela kule yandaba kaNdaba Ezitha usisi lokade imphendulo uthi impendulo akayitholanga bengizobuza ukuthi zimpendulo zini owayeyilindele ukuyithola owayetshela ukuthi leli gobongo alidlayo lingelani omunye uthi ngingithwasile ngidla amagobongo angiboni lutho kuyenzeka igobongo alisho ukuthi uyathwasa asikuveze lokho sahla igobongo alichaza ukuthwasa igobongo liyenzeka Sohlaza umuntu agule kunabantu abafike ngempela egodlweni sebegula sebephelile emzimbeni wafika waphahla igobongo wabuya umuntu waphila saka ngegobongo hayi ngoba ezothwasa kodwa umuntu okuyena ubomile funa lempande esemunca igazi kuyena once wadla lempande yakhe abuyele umuntu emzimbeni so umuntu engasho ukuthi ngadla igobongo mina angiboni lutho ugobela wadlala ngami kwakungelani wawulidlelani kuyenzeka udlela ugula kuyenzeka ukuthi lento ekuyathinta ondaba Ezitha saqala ukuthi kuthiwa nje hamba ogeza igobongo nje ukuthi uthandeke emsebenzini bese uthi umuntu hayi ngidla igobongo ngangaphupha lutho kusho ukuthi kudlalwe ngami buka zonke izinto ukuthi elani igobongo so umuntu okhulelwe ayikho into emvimba uthi angalidla igobongo engalidla impela usengenangxaki kakhulu kusokuphethe mhlawumbe kokubili njobe ekhulelwe nje edla igobongo kuyisiphiwo sakhe okanye lo muntu amthweleyo uthwele umuntu onesiphiwo sithile uzozala lo muntu ugaxile noma wembethe lo muntu okuthi unevathila aliphethe ungalencebo ngabe yile lobunyanga ngabe lobugobela ngabe lomthandazi lo muntu uphathi kwaleso simo saleso siphiwe sinjalo sobizo njalo ngiyakuzwa ngizothatha now anonymous eThekwini sabona anonymous wait a minute wait I think ayikhona phambana inkomo sure well kamanje seThekwini still mahlikihle ungasabi sure angeke uzithole anonymous emthiyana ngeke impela sidala ngaba kumina sure nansi indaba yegobongo hlikihle right ngibingelele nako baba kodwa ake ngithi kulungisa la ngicabanga ukuthi khona la ekuphambane khona inhlamvu zamagama esikhathi iphuma kumlaba yes indiki nendawe those are two different yemoya yena uyiphambanisile when it comes to indiki yila khona ngithi wamuzwa lo sisi uthi ngalidla igobongo kodwa angiphuphanga lutho angathi khona into eyilindele indiki it's when an ancestor is diagnosed ngaloko kugula lokho okuthize but unamathele kuwe into wena osuke ufunela uyenze leyo mpande leyo osuke uyidla isuke kweyokukhulula yena not ukuthi ngoba uyidla leyo mpande uyidlela yena sekufanele uthwase that is why omunye umuntu kufanele edle igobongo bese kuphela kanjalo impilo yakhe bese kuba ngathi iyaxega noma ibuyele esimeni bese futhi engathwasa engabe inyanga sangoma mthandazi lutho it's because ubebanjwe yini yindiki but when it comes to umndawe it's a whole different situation ngoba when it comes to umndawe yilo kade uchaza uphambanisa nomndiki umndawe iwona lo okufaka ezinkingeni iwona lo kuchatha ke futhi nokushawa negazi nejele hayi no uzodukisa isizwe umndawe ngikulungise mlaba umndawe linda kancane newe linda kancane ngifuna nje ngifuna kancane angikuvalile so that uzokwenza follow up nawe uma sikhuluma ngomndawe umndawe akwenzeka ungena igazi
awungena inhlobo umndawo igazi umndawo uhamba nesithunywa imoya lo hamba nesithunywa ohamba namanono not igazi umuntu odla igazi yindiki asingabalahlekisa abantu endabeni yemoya yindiki nje umuntu omelene negazi inhlobo nje uthola ukuthi uma simisa igobongo lendiki ila sofaka khona igazi bese kuthi igobongo lomndawo sizofaka inyongo lelo ndaba ezithaka kalithinta mayithinta indaba yamanono ukuthi azizwana nokungcola ngisho igazi alingeni khona because le moya yamandawe ihamba exactly nesithunywa mageba ngokwazi kwakho kukanjena ngokamafika ngoba esho nje yes kunjongo yes mageba njoba esho nje umlaba umoya wendawe njoba ngeke ngawuthi ukuchaza ngathi umoya wendawo umoya ufana nokuthi wona moya omkhulu kule moya esikhuluma ngayo but lo wegazi ke nezimpi yini indawo noma indiki indawo so uyayizwa mahlekile yabo mageba ngivumelana naye 100% ingakho ngiqale before ngicomment ngithe ngilungise umlaba khona inhlamvu amagama akawaphambanisile ubeqonda umndawe kodwa kwakhona la chaza khona ngomndiki angithi yabo even uze wathi wena Alex kushuthi kahle kahle umoya wamashangana khumbula ukuthi I told you ukuthi umoya womndawo yes it is a descendant wamashangana uyakhumbula even na before not even today yabo ingakho ngithi angimlungise lapho khona la aphambanise khona ngoba vele kahle kahle umoya vele wakhona oyi-descendant yamashangana ingakho yes isikhathi esiningi uzozo even nisho nanomuntu kufanele ethwase ethi mina ngathwasa eMozambique mina ngathwasa kuphi kodwa ekhomba ngaphandle kodwa ebezalelwe khona la it's because lo moya vele u-originator from ngaphandle vele mashanganini but maybe descender nawe to Southern Africa which is la enzansi la kuthi do you stand analysis yakho after this no ngisaphinde ngiyama nje sohlaza njengoba ethinta nje umndawe umoya wasenyakatho ngize ngaveza nendaba yokuthi kugcina kube khona lento ekuthiwa kuparula ukuthi kunosiko lwakhona olugcina lukhombe phi sohlaza emanzini nembuzi uyapi nayo emanzini umoya wamanzi lo ngikhuluma ngawo uma ufika emanzini kuba namaqatha abalwayo ofike uwadle bese uyawaphalaza uma engaphumanga lamaqatha wonke lo mndawo lo usuku ungakawuphothuli kusuke kukhona lokho kusuke kusasele lapho uma sikhuluma ngendiki ila ngithe khona mina ila kuba khona inkukhu ebomvu ngoba kuumuntu wempi osuke eqhamuka negazi suke sikhuluma ngendiki ngize ngathi mina liyindoda lona ilona elihamba lifike lihluphe kumuntu ngase ngithi mina that's why kujwayele ukuthi abantu mabeyohlola noma benza izinto zabe sekuthiwa kunegobongo elisele lomndiki nomndawo because umoya wempikiswano lo wonke umuntu wazi ngalendlela omunye usho ngalondlela uyimoya engathi sithanda ukukhathaza impela engathi nikhuluma language ayodwa kodwa after this niyavumelana usiyangivumela ke mina naye sihamba ngodantsho kodwa ke bese sikhuluma kanje sho mahlihla so bufuna ungenela lokho nje yeah bengithi ngiqondise lapho mfethu because ngiyezwa khona sengithinta lo ebongeke naku sikuphambana ngithi mina no uchaza kahle yeah no so niyavumelana yes ngoba nami ngiyinyanga in my own right don't forget that indaba ekakasini ngithathu anonymous so you see how we do this I mean you transparent bring your own view here asihambe ngendlela eyodwa because we understand ukuthi abantu bathwasa egodlweni ezihlukene and okunye kwalezi zinto ziyaphambana zihluke okunye uthola ukuthi ziyafana kuhluka nje kwi glossary of ama terms abawasebenzisayo sure anonymous emlazi yebo sanami njani siphilile sibanjwe amagobongo lana anonymous ngeke kakhulu sure nansi indaba I just have 3 quick questions. Number 1, mina ngazalwa ngiyiwele and I'm told that sazalwa simbethe. Even if mhlambe siyabezinye indawo mesola they tell us that we to do igobongo because sazalwa simbethe. I don't know how true is that. Number 2, kuyakwazeka ukuthi umuntu noma ngingacacile umuntu ehlise ngacacile but uma uzona naye akutshele ukuthi mhlawumbe abadala bakhe bakuthandile sure ngoba sehlisa isibibiswana nesikaMahlekehla ake simnike break iminyaka iyaphakama no bengifisa undaba ezitha ayibambele yewele yeah and then but yeah uzofika shayile eyewele and then ngiyafuna ukubuya kuwe usukhuluma le yokuthi abakithi
bamkhomba umuntu but lo muntu akakhishelwe lutho sho makeba siqale ko udadewethu ukhuluma ukuthi uyiwele uma yiwele bese kukhuluma ngayo yebo abantu abayilolo hlobo impilo yabo vele ilapho ekutheni bayanqwamba babantu abazali benqwambile kancaneke makeba sengenzela ama wake 2K ukuthi ahambe nathi ukunqwamba ukwenza njani ukunqwamba ilokho abanye amawele amanye athemezalo azalwe egaxile ukunqwamba lokho kufana nolozisi nje uma umuntu esukezele kuma kuthi okay mayithi kuthi ke usho ukuthi kusuka from kwelinye ihlombe kuza ngapha kuya ngaphansi kwekhwapha yes just like ufaka i-seat belt sure kuyinto elolo hlobo kuma kanjalo abanye baphume bekuyiveli babiza ukuthi iveli kodwa kusokuphakathi lapha na entweni efana nomhlehlo so in other words we confirm lento abayibona kuyena ukuthi kunjalo kuba yinto ukuba njalo kuba lolo hlobo kuyenzeka ke futhi umuntu nje othola ukuthi uvele esingile eyedwa phakathi kwalengubo lo muntu lo usuke enobuwele ukuthi kuphela ayibona akabonakali lo munye yikho lokho efike bese kufanele ukuthi lo muntu uyembula ngani ngoba usuke esithezene nalo muntu asuke no clear so leyo ukuthi ke ngizothi mina kwi girlfriend yami abakithi bayakuthanda but asikhiphene lutho Sohlaza bengifisa siqalela umudade wethu kuthiwa wazalwa enomuntu futhi wazalwa embathile ngifisa ukuthi isizwe sakithi asiqale siyiqinisekise izinto kunabantu abambula ingubo bengakaze bembathe kunabantu okuthiwa mabe enyangeni ithi inyanga hayi wena waphunyelwa isisu singakaze size siphume enhlobo ethi awubonanga ukhumbula uwopha umuntu ahambe lungisa izipoke engakaze zibe khona kanjalo omunye athi wena waba yiwele ugcina usuhamba uyokwenza izinto ethize umisela amalati into engakaze ibe khona uyilandela udoti ongeke uzukusiza futhi ongeke uzukulekelela so ufuna uthola second opinion ufuna ukuthi ngampela uqinisekise mama ngampela kwenzeka yini ukuthi mhlawumbe akubonakalanga kukhona yini ukuzimpa ukuthize right bese singena la singivana endabeni le yokuboniswa kuyenzeka impela engakazenze lutho ubonisa ukuthi hayi nanga umuntu lokho akusho ukuthi wena usune right yokuthi usungenza noma yini amathongo kusuke kukhombisa amathongo ukuthi siyathanda ubudlelwane benu ukuthi buqhubeke yenza imfanelo kolobola not ukuthi wena sekufanele utanase njengoba ukhonjwe ithongo lobola wenza into zakhona ngendlela yakhona uma kuukuthi ithongo likuthandile ngoba kuyenzeka akugaxa ngenduku lo muntu akuhluphe ulokhu uhlalela ukuthi nje hayi ngakhethwa abadala kungabe ukuthi Sohlaza ukhethwe ngabadala ngenxa yokuganga ngoba mina Sohlaza uma ngithanda intombi bese kuba khona izinto ezithize engizenzayo bese kube lokho ingiphupha bese ethi hayi umlaba ngimboniswe ebusuku kanti mina sengiyazi ukuthi ngimbambe ngani sengiyaganga so leyo kubonisa ithanda ukujula kuwe ufuna ukuzwa ukuthi uzothini no but Alex uwa confirm ukuthi saza sembethe okay sure asike kule sibili ke leyo ukuthi athi umuntu ukubonisiwe Yes, but now I confirm ukuthi yebo sala sembethe and I would believe it because uthazalolanga ngisho esibhedlela yabo kudala ukuthi omama bebelethiswa omama dala. Sure. Yeah, yabona ke when a woman loves a guy, akasafuni kuzwa lutho usemthandile. Ungasho ngakusho wena ekutheni uyamphosa or not, but it's not the case here. But akafuni ukuyizwa leyo. Enye indlela elula futhi yokuthola ama present eValentine well one day later sure man siyabonga sisi but please uyibambe leyo ukuthi awuyibhekisise leyo ndaba ukuthi kwakunjalo ngempela yini all right Dr. Khanyisani Maritzburg Sohlaza njani sure sekuzwa futhi unecala nje ngoba dolovile kuyiValentine emsebenzini bengifa okay ngicela ngifuna ukukhuleka la Sohlaza yazi ukuthi ukukhuluma ngayo ibaleka kakhulu bengikhuleka nje la kunina nomshazo ukuthi uma ngathi ninayibuyisa ibe repeat uma ngenzeka mhlambe next week kodwa nje because kunezinto eziningi isikhala sekho akukho ngizokusho okay no sekuzwile mfethu point taken I mean after all unothisa kahle mfethu sihamba ngalelo gear lelo you've said ukuthi we will need to part 2 wakhona why not we will do that when Khanyisani sure siyaku blessing ngaxopho sure blessing Ndazobe njani Alex sharp baba sikhuluma ngamagobongo nomakeba noXimba yebo nami nginembuzo la ngicela ukubuza ukuthi kubaleke kangakanani ukuba khona uma kwenziwa amagobongo and
uma ungakwazanga ukuba khona imithelela iba ngakanani and kumele lokho ukusombulule kanjani mancane mfethu blessing angithi lamagobongo enzelwa wena uzoba khona kanjani usho ukuthi khona option yokuthi enziwe ungekho thola ukuthi kwenziwa umuntu wakini owenzayo okay umfowethu uzobenza into yamagobongo kusho ukuthi useyaphothula kubaleka kangakanani ama siblings abe khona ihlobo ngokuphilelana abafuni kusuke akukho into esibophezela kodwa ngokuthi kusekwenzeka into ethinta ngoba into ethinta nomsamo ibalekile ukuthi hayi singaba khona sonke lo phumelele ukuthi babe khona abantu yenziwe ngale kokuthi sekukhona leyo nhlese ukuthi kuyanokwanaka yes ngoba phela after that then izinto zakhe zibe successful bese kuba kuthiwa khona izinto ayezenza wayithatha inhlanhla zethu lezi zinto abantu abavama ukuzisho nje so ngikhuluma ukuthi uyaphenduleka ama bless sure anonymous respect sabona Sawubona baba njani? Sure baba kuphi na respect? Ngisembali. Sure baba nasi indaba yamagobongo. Ngiyabonga ukungena. Laba bazi ngiyagula ngesifo sokuwa. So mengigula kanje ngiye esontweni gogo. Mengifika esontweni kusontwe ethi ile sonto lezayona. Shothi ugogo abatshele ukuthi ngiyagula nginesifo lesokuwa. So babuye bangitshela ukuthi ngidinga ukwenzelwa amagobongo. So angizange understand ukuthi magobongo yabo so wagcina ungawenzanga ngagcina ngawenzanga cause bathi isifo sokuwa ngazi ukuthi ngizongahamba umuntu angineza umuthi wathi anguphuze ngizoba right yabo waba right cha okay so angaziveza amagobongo ukuthi awe no into yakhona lapha na uzongena sakwethethu uzwapha into yenza mageba wena usedrive uhlela manje into yakhona lapha na ithi umfowethu lo onale nkinga ungaba ukuthi uvela ungenwa lesifo lesiso sokuthi lo mkhuhlane uthi awe ngoba kuvela kukhona indaba ethi udinga igobongo kodwa ke idinga ukuzika ukuthi kungani uqhamukaphi lolu hlelo ayiphenye ikujula ngokujulile ukuthi lento iyenzeka kanjani ukuthi kufinyelele la ngoba khona into ayidonsa uyidonsa kothile ongekho owedlulayo ngamugothile manje ke emefika kuyena ufike nguthawo sure no ngiyakuzwa ndaba esethu okay bafethu just me sesiphetha nje angithi niya encourage ukuthi uma kuthiwa nginesifo sokuwa ngesikhathi ngisazama ukucinga amagobongo nakho konke but angidli treatment enginikwe clinic right iyaphambana namagobongo sohlaza kubaluleke kakhulu lokho kuvezayo iyona into bengifuna ukuyiveza ikakhulukazi kulombuzo abawubuzayo ukuthi kufuna sikubheke ukuthi kuyisifo sokuwa kukhona ukuwa komuntu kwemoya othi mayengena esontweni mase kujulwa ngempela athi qhu phansi bese sibona ukuthi hayi imoya lethize kanjalo singene esifeni sibona ukuthi uyiswa yini kukhona ngempela isifo sokuwa nje esingahlangene nemoya esifuna ukuthi silashwe no sizwile utheke ukhanyisani maybe asibuye kuzwazwa kahle baphathi bamthi singayibuyisa next week utholakala kanjani mlaba Umkhulumlaba lapha ku YouTube uthi umkhulumlaba ku Facebook umkhulumlaba and then ungasishayela enombolweni elandelayo 063 702 1026 eyesibili 076 492 11110 siyabonga kakhulu Ximba Mageba uMageba utholakala eshow endaweni yaseHabeni enombolweni yefoni ethi 072 5698 724 ngicela ukuyiphinda 072 5698 724 Siyabonga kakhulu indaba eGagasini Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex Indaba talking my business Yesintu nazo zonke indaba zabasha